Yani ngisho ney'ntombi ey'ntathu ngosuku olulunye ngalo odumba wephunga. Yebo mkhulu. Iyona-ke inkosi malanga leyo. Intombi ayithintwa ngesandla la. Uyihambela nje uyimeduze kwayo. Uma iyathintwa lelo phunga iqomile agevi udumba wephunga. Yebo. Sibuyeke singami-ke ndawonye. Size la kulo phakathi nendawo. Yebo. Lo phakathi nendawo futhi nawo muhle kakhulu. Uyisibambelelo-ke lo. Akusewona kudumba lo. Uyisibambelelo. Ukhatha nje kancane intombi uma usuyayithinta. Noma intombi mese ithinta insizwa. Ya kuyahambisana. Ngoba phela kukhona intombi isiyiqomile insizwa, manje insizwa isifuna ukudakha isithi izama ukubaleka. Intombi meke ibamba ngale nduku ngeke iphinde ibaleke lo nsizwa ebese icabanga ukubaleka.